أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah umdali wey'nsuku abusise okufundayo kwezwi lakhe. Cela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Allah uyasitshela kwi-Quran ukuthi uyena umvikeli wabakholwayo. Allah wali uyena umvikeli wabakholwayo. Alladhina amanu walabo abakholwayo. Uyabasusa ebumnyameni, uyabakhipha ebumnyameni. Yukhrijuhum minadh-dhulumat ila an-nur. Uyabakhipha ebumnyameni abalethe kuphi? Ekukhanyeni. Njengoba ngihlale ngisho-ke bafowethu ngithi angeke ube yiMuslim, angeke ulibone iqiniso uma umdali engakakudonsi. Uma ufunda iBhayibheli encwadini kaJohane 6 ivesi 44, noYeshua futhi uyayiphinda le ndaba le ela kwi-Quran ukuthi uma umdali engakakudonsi fanele umcele ukuthi akudonse. Uma engakakudonsi angeke uze kuye, angeke uze walibona iqiniso, angeke uze wavuka ekufeni, ngoba umuntu ongakholwa uyafana nomuntu ofe ehamba. So bafowethu, vukani emaqandeni. Anizenzanga nadukiswa abamhlophe benidukisa ngeBhayibheli. Ngiyazama ukunibonisa ubufakazi ngayo yonke indlela. Kodwa amakhandeni aqinile. Anizenzi. Mawufunda lapha incwadi kaMateyu 13 uyayikhuluma uYeshua le ndaba. Uthi kungakho esebenzisa izaga. Ngoba uma ezokhuluma aqonda ngeke nize nimuzwe. Amakhandeni aqinile. Waprofetha ngani umprofethi u-Isaya. Amakhandeni alukhuni. Ungapheka ikhanda lomKristu, lomWatchtower, lomRoma, leSayoni, leWesile, lePostile, le-ZCC, leMsonta kaMlise. Ungabala ungaqedi iRevelation yini amaNazaretha. Konke abakhonza amadlozi. Ungapheka amakhanda abo amatshe ovuthwa kuqala. Akusho mina. Zifundele nawe lapha kuMateyu 13. Siyazama-ke bafowethu ngoba siyazi ukuthi anizenzanga. Vulani iy'ngqondo-ke bafowethu. Angeke ubone iqiniso, angeke ube yiMuslim umdali engakukhiphanga ebumnyameni wakuletha ekukhanyeni. Mcele akudonse akukhiphe ebumnyameni akulethe ekukhanyeni. Sengathi umdali angasipha amandla, asivule amehlo, asivule iy'ngqondo. Sivume, simcele asidonse, asikhiphe ebumnyameni asilethe ekukhanyeni. Nkosi yomsinbusiso. Amen.